Mlaleli, uthi bawazi nje ukuthi umdlavuza mubi, umdlavuza uyingozi, umdlavuza mubi is very brutal. Ikakhulukazi kubantu bonke. Wazi Babu Dokotela namhlanje akwazi ukuthi akusize kulana lonke uhlobo lomdlavuza. Imithi yakhe ihamba phambili ekwelapheni umdlavuza. Babu Dokotela uyingcwedi ekulapheni umdlavuza. Mshayele namhlanje ku 082 459 1816 noma ku 063 689 8922. Khumbula umdlavuza mubi, kepha ke uBabu Dokotela uyawelapha. Siyabingelela Babu Dokotela Babu Isizwe bawujabule umfana muhle ngathi khehlelo lona umzulu amancinisi. Namhlanje siyashutha senza le video sisebuilding kuthiwa iNedbank House Building. Nedbank House Building. Sise dark room studio number 1. Asibonge abantu baseGoli nganizeni ngiziqashile. Singenzela uTikTok and now I'm moving hard eMpumalanga. I'm opening a sector eMpumalanga. Nakhona sizoba ne team strong ezongenzela uTikTok. Abantu baka TikTok ngibaholela 650 rand every week. Meaning that lo mali leyo uyithola ngokusenda ama video nje kaBabu Dokotela kuphela. Ngiyahamba nje ngiyeGoli ngohlangana ne team le ka TikTok because we aging ukuthi we have to imali yabo ufuna si increase since siya December nama bonus yonke into. Engisho ukuthi nawe koseMpumalanga omncanyana ngifuna ukuthi ukukhushule. Namhlanje sikhuluma Babu Dokotela uphethe into ethi asibuyise umfazi. Abantu bazoyiconfuse lento ukuthi Babu Dokotela mina nginentombi engenamfazi ngingambuyisa yini. Kodwa igqilaza kuphela ithi asibuyiseni umfazi. Ezinye izinto ufuna sizamukela. We must highly appreciate what we've been given by God. And isingabheki ukuthi uNkulunkulu omunye umpheni wena ukupheni. If wena it happened ukuthi uNkulunkulu ukuvumela ukuthi ushade, ukunika amandla ukuthi ushade, it's beautiful. If engakuvumelanga ungambusi. Okusho ukuthi nawe uhanjelwe umuntu wesifazane enithandana naye. Sizoku embrace sikufake kuNkulunkulu lento esithi akabuyiswe lo mfazi. Akabuyiswe lo mfazi because umfazi mesikhuluma ngomfazi sikhuluma ngento bigger than a car. Even indoda emahikeng iziqamba manga ithi sawubona ingane ekhaya iqamba manga udoti iqamba manga. Uma ufikele ekamereni lakhe ingane uzibona ekseni ngo10 sezibezisi zibuya esikoleni ngoba Baba Ukhathela ufele ethi uyayizwa nje ukuthi goqo bengena bezothatha amasokisi lana bephuma bethi mangathi ubaba ukhona athi ukhona usalele baba wena. Bese zibuya esikoleni emanxe zibona. Engisho ukuthi lo muntu ubaluleke kakhulu. And then asizobe senisibuyisa nje ihlamvu. Lento oyibuyisayo into oyiphiwe yithongo. Elele ewasha enzane uyisibusiso osiphiwe uNkulunkulu yankosikazi wakho. Uma ehambile kumele usimbuyise. Amadoda ke alindele ukuthi uma eveze mina angifuni umuntu oze kumina angifanise nenyanga ade kuyona. It's a big no nje lo nto angiyifuni lokho. Ngifuna umuze kumina ungitreat individually because engizokwenza kuwena kuhlukile. Lana uma sikubuyisela unkosikazi wakho, sikubuyisela umuntu wesifazane wakho, akufani nokuthi sibuyisa nje igirlfriend yakhe nesonto nithandene nahlukana ungakashayi ngisho ukushaya. Yebo. Mesibuyisa umfazi ufuna sazi ukuthi we have to both fight. Number 1, yini lena emhambisile? Lento emhambisile ayisekho yini kuwena? Abantu abazibuza lonto ukuthi uhanjiswe yini? Kanti behlaliswe yini? Angifuni ukuthi mina uthi uhanjiswe angisenamali, uqayini ungabi namali, wamshela unemali. Wohambe emoto emali nomshela cha, pho manje usanjiswe yini? It because kunento ekuwena elwa nawe ixosha izinto kuwena because abantu besilisa they never understand isociology yabo ukuthi kwenzekani around them. Check your social mapping yakho ukuthi thini before ahambe umfazi lento iqale ikushaye financially kuqale nje ikubulale emalini imali engavumi imisi ikubulale ngamaphupho imisi ikubulale enkondleni yocansi ungasabi muhle. Ubhede ekhaya uthi uyozama ngaphandle ufike ushaya ubhacaze kakhulu ke ngaphandle uthi ngcono ngisho ekhaya. Lento ifikile kuwena but wena oyi-attend. Izothi isuke ibikufaka ezikweletini oyi-attend still. Ithi isuke ibikuzondisa nabantu kodwa uzwana still oyi-attend ithi isuke ibixosha umfazi. Iqedile ngabe iqhumile ke lapho usule ngemthini ke manje. Usubuya wena ufuna kubuyisa umfazi but i-autology or imbangela yokuthi lo nkosikazi ahambe wena awufuni ukudila nayo. Lento ifana nani na? Ifana nomuntu onamathumba
kodwa behlelwa i-CD4 count. Akusiza ukulapha amathumbu kodwa i-HIV ama-ARVs ungawadli. Qala ngama-ARVs ugcina ukulapha amathumbu azoziphelela. Kuzobe sekulula usufaka iplaster kuphela. Nomfazi kunjalo. Lento emhambisile dila nayo kuqala. Ngoba uma uke wadila kahle nayo kuqala uyakwazi ukuthi umfazi abuye noma zibuyele. La senza njena-ke. La unkosikazi uhambile wena u-expect ukuthi uma ufika mina ngizokunika ngithi mina ahamba ukhulwandle ufaka umchamo ukhafula. Bakwenza ozakwethu kuyasebenza futhi mina ngikwenzi lokho. Angikwenzi. Mina ngizokubuyisela umfazi mina ngifuna uqala ungene esigodlweni ubike ngempela ukuthi uhambile yini. Kungabe mhlawumbe uthunyuzwe ngifunda umqondo ungaze kufane nakuquantum ngikufakela mahala. Isho ukuthi hamba ukhuluma esigodlweni usho ukuthi uhanjelwe umuntu wakho. Kanje. Usho ukuthi ubumthanda. Umungade umthanda, mungade ungamthandika akwakho-ke lokho. Mase usuyabuya lapho sengikunika umuthi. Lo muthi lona mengikunika kunensizwa la yakacela engiyithole ngapha kwanyuswa ePortshepstone. Unyuswa ePortshepstone uphuma lana uthi udlule emthwalume uthi ePortshepstone uqhamukele emashisini umusu ungena ngo right lapho uyishaya ishonse phansi orange gorge uqhamukele phezulu emaplazini lapho kusemahlabathini uma ushona nje phansi lapha emahlabathini sekunyuswa ke loyo. Yithole lapho ke lensizwa ke yona ke wehla naye ke ucele lapho into azokutshela yona iyodwa ukuthi lo muthi esekunika wona unezinaliti ngikufakela umuthi onelalithi ezintathu bese ngifaka umaluvungu amashangana bese ngifaka imithi yempi eyisichitho ke manje eyofika ibaxabanise yenza ukuthi banukelane ebusuku bavuke bashane balimazane babophane kuphela kanjalo. Lo muthi sengithi mina hamba kuyokhulumisa ke lo muthi uma ke usuphethe lo muthi uyashisa ngithi mina uphuze uqalise ngapha umbize ukhuthi njengamanje ngithi sibani la ukhona noma ngabe unobani ngithi xabana nokela ukhife kulo hlangothi olungapha uphuze ukhuluma ukhife kulo hlangothi olungapha ukhife kakhulu uphuze uthi ngithi sibani noma kuphi uphushe emkhathini umuhle lo sele kunyakaza uchithe ngobani unezinaliti angisho ukuthi naphuza izinaliti. Lento ithi imifika kubona okakamkafuli njalo okakamshayela ithi imifika yona ifika imenzele ienga kube sathi angisanalwe adikila shamba buyele kubumethana noma uhlala kumnganakhe kanti kusuke kuyileli umbulelo esilifakile. Mase ngiyasuka lapho ngithi ngihamba ungithengele inyama ke manje ngifuna isibindi ungithengele ugologo bovu iniphu ngizokunika mina ibutho ke manje. Lebutho ke leli ngikunika lona ke uyahamba ke nalo uyake manje ke emzini omkhulu. Mufika la ethuneni ubeka lenyama le. Uthatha lo muthi lo uthela kanje phezulu kwenyama. Umusu usuyawukhotha umusu uthi indoda endala indoda engabona emehlweni ngiyakhuleka kuwena ngiyacela ke ndoda ngithi njengamanje vuka uhambe uye kusibanibani ufike ungene ekhanda umjike yonke into ayicabangayo ngami embi ayikhohlwa abuye eze kumina imini indoda yakhe. Umuzi usuyawukhwifa lo muthi ola umuzi uphuza ugoloko ngesivalo ukhwife lapho uphuza ukhwife kuzobe kathathu uthi njengamanje indoda ngithi iphuza nanku utshwala ekunika yona uhambe uyokwenza kodwa ke ngifuna kusheshe ubuye uzodla lenyama engazidliwe izinja. Lesipoki lesi same time uwenza lento ngifuna uyenze ungaqokanga. Uyenza nini? Uyenza ebusuku. Utshele bani awutshelanga umuntu. Uma ufuna ukusebenza kahle ngomzo omkhulu ufuna ukukhumula benqunu. Ufuna ukwemukela ukuthi emzini omkhulu kusuke kothakathwa kuyokothandaza. Lapha ke uyakhumula ke ubanqunuke uyayisho ke lento oyifunayo. Unkosikazi lento ifike ingene kuyena njengedlozi. Njenga nawe ukuhamba kwakhe kwavuswa into yathunyelwa kwena ukuthi ayinhlukanisi. But abantu aba-understand ukuthi unkosikazi wakho akaxoshiswa indoda awungezwe ukuthi ngithini ucabanga na into ocabanga uma uzohanjelwa unkosikazi a person who is responsible for that it is another woman. Reason why that woman wazi into eziningi ngomkakho into omenzela zona either umkakho talks too much about you izinto omenzela mase ukuthi lo bantu besifazane bavuke umona ukuthi akakwazi uJoyce efeba kangaka ngahlala le ndoda ongcona akahambe ngoba nathi asiziphethe kahle sabuyele emakhaya. Manje umngakho nawe uyasho ukuthi khona into ayenza eceleni kodwa wena uyaqhubeka umenzela into ezinto. Labantu besifazane baba nomona mase bekushaya ngomuthi ukuthi akahambe so that kuzoqhama bona empilweni yakho kanti wena awufune ecansi ufuna lo yamuntu uthi abuye.
engisho ukuthi ke lapho sisuke sibuyisa ke umuntu wesifazane uma uqeda ethuneni ngiyaqalela ke manje ngizokunika umuthi ke manje ngithi ngithathele umbese ngithathele umkhonto hamba ugqume ngalomuthi insuku ezintathu hamba ugqume ngalomuthi insuku ezintathu umbize lo muntu umbize usho ukuthi lapha ekhona ngithi kube nje ukhuluma uthuke zonke inhlamba lezi insuku ezintathu uma ubona ungaqala ngaloko ugcina wasethweni uzo assessa ispirit sakho sekutshela kuphi kodwa anything esikutshela yona izobe right ungathathi njoba ngeanalog njoba ngikutshela ngoba nawe unespirit esikucontrola ukuthi sizothi shuthi qala wenze lokho ogcina ngalokho kanjalo but okusala senginika umuthi ozogovuza insuku ezintathu uyaqhuma lo muthi awuphalaza uyaqhuma uma uqeda ugezi futhi ngawugeza ngamanzi nje nangensipho kuphela uchitheke lo muthi la uchitha khona mase uqeda lapho sengizothi buya-ke uma ubuya ngicela ungishefele izinza ngifuna ungishefele izinza mase ngiyakutshela-ke imfihlo-ke manje ngithi yabona-ke ndoda siyambuyisa-ke manje umkakho le nto engizokwenzisa yona iyimfihlo ngizokunika umuthi la lo muthi uzowufaka isidoda sakho ufaka ama-spams lo muthi umuthi uyawushukuza umuthi lo muthi ugcoba la meke nahlangana naye ugoduka naye mshubo meke nahlangana ugoduka naye same time ugoduka naye impahla zolanda odadewabo lapha lo oshefele izinza uzowushisa ungaqokile ugxamalazele kanje ubamba ugwayi wakho lo ngeke ngilisho igama lakho ubamba ugwayi wakho umtshele unkosikazi ukuthi nangu ugwayi wakho la ukhona kanti wena ukuphi lo gwayi udliwa ukhuluma yazi into aduyenza umkakho ngeke ngisho lana mbiza usho ukuthi ufuna zokwenzana uyazi into ngeke ngisho le nto ibuka nazengane uyazi ukuthi yini oyifunayo lapho sibuyisa unkosikazi hayibo unkosikazi ufuna abuyiswe wena yeka ukuthi usukhiphe emalini lento oyifunayo it priceless ingcono imali imoto yakhe inemali inevalue yazi ukuthi ngeke ngikhanda imoto angake sidlule emalini engayithenga unkosikazi it's a gift that esuphiwe yithomba we have to fight kunqamuka izandla abuye umuza ke kumina-ke nalo concept ukuthi Babu Dokotela ngicela unguyise unkosikazi hayi mina ngingifayisela inyanga wade uhamba kuzona uzongiphathela 5,000 uzongiphathela 5,000 ngoba lana ngizokwakha ube yilento wena obuyifuna njengendoda mase ke ngikuthathela into ke manje usuzothi uma efika ke lapha ekhaya lento inenhliziyo yegusha inenhliziyo yalento engeke ngisho ukuthi inike lenye into ke sengiyakunika ke lento ke le uzothi umunye Babu Dokotela unkosikazi wami waxoshisa ukuthi ngamchithela ngayenza yini yonke lo doti lo anginandaba nanto mina nginomuthi engizokunika wona engiwufake inhliziyo yentibane ngayifaka impande omlutho ngafaka le mithi emiyothu ngizokugcaba ngawo la eqolo la esinqeni yenza ukuthi uzothi uma efika uvesana umflathelo bhela uthi asingene endlini athi awungathi ngiqhamuka kwangiflathela uthi hayi asingene endlini wenzela ukuthi akubuke ngemuva meke waphenduka bheka ngakena athi awangithandi into yakho ngiqhamuka uvesana ngiflathela ngicela ungiphathise isimbambile-ke lento ngoba vesana khohlwa yonke into kawayenza Babu Dokotela baba sezibojabula mfana umhleja yakhe hlawumbe sihloko sethu namhlanje sithi akubuyiswe lo mfazi lo kodwa ube nemali and wazi ukuthi into oyenze lapha eminyango kwenye inyanga awuzili ukuzoyenzela mina ngizoyenza ihluke kakhulu and kumele futhi sikwenze lokho siyabonga Mlaleli, uthi bawazi nje ukuthi umdlavuza mubi, umdlavuza uyingozi. Umdlavuza mubi is very brutal. Ikakhulukazi kubantu bonke. Wazi Babu Dokotela namhlanje akwazi ukuthi akusize kulana lonke uhlobo lomdlavuza. Imithi yakhe ihamba phambili ekwelapheni umdlavuza. Babu Dokotela uyingcwedi ekulapheni umdlavuza. Mshayele namhlanje ku 082 459 1816 noma ku 063 689 8922. Khumbula umdlavuza mubi, kepha ke uBabu Dokotela uyawelapha.